Mindlu khotmani yami. Phethela uMatiya fanda. Akusumatiya. uMatiya lona. Animazi uthi abo downloader. Noma scratch. Bheka. Le outhi show ukuthi ngidona. Ebondweni wami. Yehla man. 保持经济社会发展良好。去年9月更因为苏贞昌的 Halesta Mindlu. Mina bengithi sazi China. Nawomi yokhonshu. Ngifuna imusical wena ungayi horror. Musical uyabhora. That's why kayo horror. At least manje sengizitholele ibox office yakwa DStv. Ngivele ngizitholele ama movie engiwathandayo nge27 rand kuphela. No scratch, no phone call, no downloader. Bosa, nazi izinto ezigrand ibheka. Ha, just nice life problems. Box office ne DStv compact. Imnandi lento.